Hey, good evening, good people. Sanibonani. Ninjani? Niyaphila. Asithembe niyaphila ke bafethu. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Kusihlwa nje. Asibonga. Samukele bonke abasubscribeile abasha kule channel. Kanjalo na ku TikTok abafollowayo abasha siyanamukela nonke bafethu. Thank you so much for joining us, for being with us here. Hey bafethu sekuthanda ukuba nzima ikhatha ayitholakali manje. Umuntu uhlala ematasatasa kuyale bafethu kodwa hayi akapheli lutho namanje nje umuntu unomzuzwana la sengithi ake ngiyenze ivideo le ngibuka izinto ezenzakalayo ku-MK njengamanje ngibuka izinto ezenzakalayo ku-MK njengamanje kuningi bafethu kuningi kakhulu kodwa njengoba sasike sasho ekuqaleni ukuthi i-MK Party isungulwe omunye umuntu obhekane nobunzima obukhulu impilo yakhe yonke ubaba uZuma. Sasho sathi into ongayi-expecta ukuthi yonke into eyaqalwa umsholozi izobhekana nobunzima njengaye. Ngoba sikholelwa ukuthi ilegacy yempilo yakhe esiyaziyo nesiyithandayo izosala kwi-MK Party ngisho engasekho yena umsholozi. So ngeke u-expect ukuthi i-MK Party ibe smooth yonke into eyenzakalayo kuyo. Ihambe ngendlela iqonde ibe straight ekubeni yasungulwa umuntu obethwele kanzima impilo yakhe yonke. Before ebe umongameli wase South Africa, esengumongameli wase South Africa, even after esephumile ekubeni umongameli wase South Africa. Impilo yakhe ayikazi ibe lula, ayikazi ibe easy, ayikazi ibe smooth. Yingakho uma ungabheka i-MK Party uze wa decide ukuthi ayisungule underground. I-MK Party ayiplane underground because imagine ukube kwavele kwaba obvious noma waba open noma wayisungulela ezidlangalaleni kubona wonke umuntu ukuthi uyayisungula njengamanje ukuthi kwakuyoba njani yayingeke ize isukume naphansi. Buka ama backlist ebenawo einkantolo isisunguliwe. How many court cases ebethrow kuwo i-MK Party isanda kusungula? Usakhumbula ukuthi abe maningi kangakanani? Kuzama ukuvinjwa ukuthi iregister ngokuphelele kuliwa ne-registration yayo ukuthi kuthiwa itshontshile ku-ANC kwaba nento eziningi bafethu, kwaba nento eziningi kodwa lokho ngenxa ukuthi wayeyisungule underground. Bonke laba ababengayivimba ukube babazi ukuthi uyisungulile babeyophumelela einkantolo, kodwa ngenxa ukuthi umsholozi wahlakanipha wayisungula ngasese kungazi muntu, sakhona ukuthi siwine wonke lama case okusiphazamisa ukuthi singakhona ukuregister ngokuphelele size siye kuma elections nge-29 May 2024. So inkulumo yami i-based lana ila ekutheni kulabo abakhathazekile njengamanje abathi hayi izinto azihambi kahle ku-MK Party baya give up abanye manje. Uyezwa indlela abakhuluma ngayo, even abantu abebengayikholelwa izinto ezinegative ebezishiwo ngoZuma ebezishiwo nge-MK Party sebaqala ukuyikholwa manje. In short, igear ebesihamba ngalo before lehlile kwabaningi bethu. So lento lena iyabonisa ukuthi abantu kancane bayakhohlwa noma bayalibala ukuthi sisukaphi ne-MK Party. Funa ukuthi sihlehle sibuyele emuva kancane. Njoba ngihlehla nje namhlanje. Namhlanje ngithi ake ngihlehle nje ngamabomu.
ukureminder wonke umuntu oyimember ye-MK Party noyisupporter ye-MK Party ukuthi where do we come from with this party. Uyakhumbula ukuthi bangakho abantu ebesinabo la mayisungulwa le party ebesigijima nabo abangasekho la namhlanje asebeme on the opposite side bebhekene nathi manje. Uyazi ukuthi bangakhe, angifuni nokubiza amagama abo uyabazi, namanje futhi abanye basaphuma bayiphumela, abanye bayaxoshwa, kuningi, abanye futhi basangena basezofika ngaphakathi futhi bakhoze i-chaos ngandlela thile. Izinto ongazi expecta zonke lezo, even uma ngabheka even ama-analysts, political analysts akhokhelwayo kuma-media platforms ngoku-analyzer, you can tell mawalalele ukuthi these people kahle kahle they don't see any future kwi-MK Party. They don't see any future entweni esungulwe uZuma. In fact, they continue where they stop, noma lapho bema khona ukukhuluma ngoZuma as a person. Now bakhuluma nge-political party esungulwe nguye. In short, yonke into ephuma ezandleni zakhe. You can tell mawulalela i-analysis ukuthi they are dealing noZuma namanje, but manje badila ne-political party yakhe. Kuningi bafethu. Omunye uzothi njengoba ngikhuluma la, hayi lona kahle kahle usaqhuba lento yoku worshipa uZuma, nokuba nokucabanga kancane, because abanye bathi sicabanga kancane mangabe silandela umsholozi, asinangqondo, ingqondo yethu is narrow, we are narrow minded and all that. Hayi akuqala namhlanje, kudala sitshelwa leyo nto thina, is not new ukuthi siqala. Khona abantu abacabanga ukuthi thina siqala manje ukukhuluma ngoZuma. No, we've been here for some time. It's just that mhlambe besingabonakali la kubo YouTube noma ko TikTok. But I've been here. We've been talking about uZuma all the time. Now we are talking more about his political party, the MK. Ngoba umsholozo semdala njengamanje. Njoba semdala kanjena nje, it's a must ukuthi kube nento asishiyela yona esizomkhumbula ngayo, not just ukumkhumbula, esizoqhubeka nayo asishiyela yona njengefa, and that is the MK Party. Kuningi esizobhekana nako bafethu ku-MK Party okunzima kunaloko esidlula kuwo manje. But nayo into engifuna ukuyisho ke kubantu abasupport i-MK Party ngeqiniso, kubantu abasupport umsholozi ngeqiniso, nabantu abakholelwayo kuyo yonke i-vision kaMsholozi ngokungathatheki. Ngikhuluma nalabo bantu njengamanje abajoin i-MK Party ngenxa ye-reason okuthi mawungababuza manje ukuthi yini yakwenza ujoin i-MK Party, bangakutshela into ezwakalayo. Ngikhuluma nabo njengamanje labo bantu labo, ngifuna uku-encourage bona ukuthi asihlehli bafethu noma kungenzakalani. There's no returning back, there's no reverse la. Uma kuwukuthi uyayazi into owayijoinela yona i-MK Party, if kuwukuthi uyazi ukuthi kungani wakhetha ukuba isosha elihamba nomsholozi, ngeke uze udidiseke noma yiphi indlela, ngeke uze udidiseke nange mistake, because you know ukuthi yini obambelele kuyo kulomzabalazo esingaphansi kwawo noma sihamba ngawo njengamanje. Yayibona abantu ke abalandela abantu abathile sizobabona manje ukuthi ngempela these people akusika abantu abebelokhu bethi siyakholelwa ku-vision kaMsholozi, siyakholelwa ku-ideology. Sobabona manje ngokuthi bashiye i-vision kaMsholozi baye kwenye indawo. Umsholozi sengumsholozi, akakashintshi. No, akakashintshi. Izinto azikhulumile mangabe esungule i-MK Party size sikhona ukuyivotela last year azikashintshi. Never mind lama drama enzakalayo ku-MK Party njengamanje and all that.
lokho akwenzi ukuthi sithi useshintsha umqondo umsholozi ngezinto azisho mayisungula MK Party. Kusemile kusenjalo nje. Lezi zinto nje eziqhamukayo endleleni sihamba. Okungasho ukuthi sezishintsha yonke into. Yonke ivision kaMsholozi ngalelizwe nangabantu abamnyama kusemile nje kusenjalo. So kule video nje ngifuna ukusho lokho ukuthi lesi isikhathi esinzima kuMK Party. Isikhathi esinzima kakhulu, is a testing moment. Kuzothesteka manje ukuthi obani ngempela aba realistic noma aba real, aba authentic, abakholelwa ngempela kulezi zinto ezisho ngomsholozi. Because sinenkinga yokuthi kukhona abantu abafike bayithathe lento njenge opportunity ukuthi here is a step to climb. Mhlambe ngiyafisa one day ukuye eParliament. Kodwa angazi ngizongena kanjani ngoba mhlambe kunezathu ezithile ezingivimbayo. Kodwa mhlambe mangingajoyina la kuMK Party bese ngiqhamuka ngalendlela ngayithola sengiseParliament noma ngayithola sengisesikhundleni esiphezulu. Bakhona abanjalo ngokuhamba kwesikhathi kuhamba kuyavela. Ngifuna ukukhuluma la ngale ndaba ukuthi abanye babuloku bephusha indaba yokuthi akiwe conference. Mina njengomfoka Mkhonza ngisamile ekutheni ku conference akungayiwa njengamanje. Samile lapho. Conference akungayiwa ngokusheshsha, akungajawi conference. Because khona abanye abathi hayi yabona nje manje sengakayi conference. Ayikho lento yeni yale MK Party. Funa kiwe conference kuyo electwa democratically. No. Not now. You'll remember uPresident Zuma told us ukuthi enye yento eyenza iANC ukuthi ibe kule position ekuyo njengamanje yindaba yama conference. Yakhumbula iCR17 campaign 2017, yakhumbula ukuthi upresident okhona njengamanje kuANC wangena kanjani ukuthi abe upresident. Kwalidela kuphi lokho? Yakhumbula izinto ezenzeka lama allegations and everything. Even as we speak now, kunama documents are sealed. Kwadecide ukuthi singavezelwa ukuthi zazisebenza kanjani imali kuleya campaign kaCR17 ngo2017 mayizongena abe upresident. Safihlelo inkantolo zaze zamvikela. Zathi asingaboni ukuthi kwenzakaleni. Even today omambusiswe Mkhwebane abazama ukulwa nokuthi no akuvele konke lokho bachithwa kwaze kwagcina kufike ekuthaneni baze baxoshwe nasezikhundleni zabo zobo public protector. Enye izinto kwakuyiko lokho ukuthi ulwa nokuthi akuvezwe lawo maqiniso. So indaba ye-conference, i-conference, that's where izinto ifike zonakale khona because ama-positions asayathengwa kwipolitiki. Ama-appointments yiwona njengamanje adingekayo njengoba isakhiwe iMK Party. Thina kufanele nje sibe patient, that's all. Ngeke ke size sibe nenkinga yokuba patient uma si-understanda kahle ivision kaBaba uZuma. Uma sim-understanda kahle ukuthi uthini, ngeke sibe ne-problem ngokuba patient. Ngeke size sibe ne-problem ngama-appointments enziwayo kuMK Party. So besilo silindile nje ukuthi i-leadership ithini, khethwa kanjani, appointwa kanjani. Ngeke sibe nayo inkinga. Kodwa malo sizojaha ama-conference, hayi sine problem. Sijaha enye nje problem lapho ezolimosha kakhulu iqede iqembu. Yilowo nje ngifisa ukusho mina ngithi ma-MK amahla siyibambeni nje kanje. Lokho enikubonayo lokho sakhuluma ngako. Wakhuluma futhi nanga kumsholozi ukuthi kusazoba nzima. Ukuthi kusazovela into enjengalezi ezi-worse. And we've been through worse njengamanje. Namanje futhi kusazovela okusha, kusazovela okunye. Ngenjongo yokuthi ngilokhu besigwaza nje bewugwaza umkhonto bafuna ukuthi uzulale ngesisu phansi ungasaqhubeka uye phambili. Kodwa engifuna ukukusho yini la ukuthi uma uzazi ukuthi kuMK Party uzokwenzani, yini ekulethe la, uclear ngakho konke lokho, that's your identity. You'll never be shaken.
Ngiyavala ngalawo mazwi. You'll never be shaken. Mfoka Mkhonza ke lo ngiyacela ukuthi ni subscribe la ku YouTube niphinde ni follow lapha ku TikTok. Ngithi MK Amahle umkhonto uzobe ngilogwaze njalo siya phambili asihlehli. Lezi zinto ezenzakala nje naseParliament siyabona bayazama ukwenza izinto ezithile ukuthi kungahambi kahle kodwa siyibambeni masosha siye phambili. Asiqhubeke nje la sasithe sizohamba khona masijoin umkhonto wesizwe. Thina singama card carrying member. Azange nje simane senze amakhadi ukuthi sithatha amakhadi okuba ama-member MK mahhala sinama reasons. Siyayazi into esihlalelela. So yiloko engingakusho nawe ke mawuna lo mbono uyibambe ngendlela. Ngiyabonga kakhulu ke bafethu niphile. Let's meet on the other videos lapho soqhubeka sihlaziya khona izinto ezenzakalayo ezweni lethu ikakhulukazi ku-MK Party okuyiyona esiyimele nje ngala. Njoba silana nje. Siyabonga kakhulu niphile bafethu. Thank you so much.